Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kusayiyo leyo nto ama-TV shows amadala. Ngusamadala manje because laba engikhuluma ngabo abekho ku-TV okwamanje kodwa bazobuya. Kusayiyo leyo nto yama-TV shows amadala. Laba engikhuluma ngabo manje abekho ku-TV show kodwa basazobuya. Asingeneke kulento evelayo wedade. Asithathe ngemethi-ke manje. Sithatha ngemethi, sithathe ngothando, sithathe ngegama lomndeni, sithathe ngokuthi-ke mhlampe emndenini ubani-ke uSibindi. Kunomunye umbuzo engizowubuza. Yabo manje ngokwemethi ikhona into ethi kufanele bemshade lo khona. Yizinto ey'khulunyiwe umzali ngibala oyedwa. Yizinto ey'khulunyiwe umzali kulama-TV shows simbuka. Nanokuthi mhlampe-ke angeke avume ukuhluleka naye. Ngoba makuzohamba lo engashadiwe osekuzosho ukuthi uhlulekile obahlulekile. Mawumlalela kule interview ade yenza manje uSibindi, ushilo uyiveze lento ukuthi akaseyena nje uSibindi useyi-brand because izinto ezinye azenzayo kuzothiwa umpumelelo uSibindi ingane kaMseleku. Silapho-ke ingane kaMseleku. Umshado uza lapho. Wedade yethu njengemethi le and lo mshado ozayo ilo we-top billing level. Ibhizinisi, igama lomndeni, indodana yokuqala, amazwi abawakhulumile ekufanele ukuthi bewagcine. And ukwenza ama-corrections or ukwenza ubulungiswa basenayo i-option. Nangu onengane okhona. And yena sesiside isikhathi usebekezelele futhi izinto ey'ningi. Uyeza-ke umshado oyi-top billing level. Ama-sponsor futhi siyawabona. Naye-ke istyle engathi uyasazi nizobona guys. Cha yazi into uyibone ukuthi hayibo guys. Nganitshela mina ukuthi nginalo ithalente elincane ukuthi ngilishiye ngemuva. Yabona leli talent lami leli lokubona izinto zisenza, leli lokuprofetha kancane. Kodwa-ke ningangifanisi-ke nodokotela waka-TikTok. Ukuthi le guys ngiyayibuka ukuthi iyahlangana le mithi. Yabo lo msindo uzothuliswa yilo wamshado we-level yaku-top billing. Lo msindo lo uzothulisa ukuthi thina siwobani. Ngeke avumeke ukuhluleka. Uwakhulumile phela amagama. La magama lawo sekumele ukuthi mayikhona indlela yokuthi at least sikwazile ukulungisa lokhu. Noma kunjalo-ke kodwa ngathi-ke iy'ngane zona zingaba eqinisweni lempilo eziyikhethayo. Ngokwebhizinisi ngiyawubona umshado wenzeka. Ngokwama-sponsor ngiyawubona umshado wenzeka. Ngokwegama lomndeni ngiyawubona umshado wenzeka. Ngokuthi futhi indodana yokuqala ngiyawubona futhi ufana nalento ade yisho lapha kwi-interview ukuthi kuzobuswa abazobe bekhona. Yena uhambe wakhuluma amaphutha egazi uyashintsha kulama-shows akubo. Kodwa ngoba khona amagama akhulunywe umzali. Lo mzali-ke engimbalayo waphinde futhi wathi omunye unkosikazi igqa uyayithanda. Yabo igqa yilento ukuthi igama lakho libe phezulu, igama lakho trend. Bazosenzela-ke into ebukwayo and lento ebukwayo iyobe inamakhamera andiza phezulu. Yabo lawo makhamera lawo asekhona manje, lawa andiziswa phezulu. Yebo. Yabo njengoba ikhona imishado lesekuthiwe mkhulu e-KZN nalo usuwenzeke egameni lokuthi indodana kabani. Usuwenzeke egameni lokuthi kade wayebikezela ngemshado. Uyabona ngiyawubona wenzeka umshado la. Nangey'nkulumo futhi sengiyibambe mangimlalela ku-TV show ne-behavior-ke yakhe udade ukuthi vele-ke angeke ehlale isikhathi eside ethi akawufuna umshado. Unamanga nalabo futhi abasho lokho banamanga
Angeke enze zonke lezi zinto ezenzela ukuthi nje ukhululekile ngaphakathi uyajola kuphela. Nina manga, eyi niyawathanda manga. Niyawathanda kodwa amanga. Yabona nje kuloku ukuthi hhayi akana-stress sign uyakhona. Futhi kade-ke bengifuna ukuthi le video ibe serious kuphela, ngisafuna ukungena kule part. Angifuni ukungena kule part le ezokwenza ingabi serious, ibuke kanje. For igama labo bewumndeni, indodana yokuqala, yilezi nkulumo eseziningi, amazwi omzali esekufanele ukuthi-ke kuprove-ke manje, beprove ukuthi into esishoyo siyayimela. Banaye-ke oyedwa osekhona ukuthi lento esiyishilo or lento esike siyayikhuluma sizokwazi ukuyimela noma siyayimela ngaye. Osekuyosala-ke yiqiniso phakathi kwabo bobabili, kodwa umshado awuyeza. Nanokuthi kumama usewumngane nomfana, hawu kahleni bo. Angayibuki izinto zizo. Ungaboni ingozi usila eduzane, buke kude uze awu sesila. Uyeza-ke ukuthi nje kumele bemthishe ukuthi hhayi akame kancane ku-social media into yakhe yokuba shade engathi wenza ama-clapback anganasidingo, ngoba iyo lezomfaka kubantu abahlezi bezocaphuna ukuthi usethe wathi. Akeze saba ubhizinisi manje, saba ubhizinisi. Lobu admin okuthiwa uyakwenza uphendula nama-calls, bayahlangana naye akakaqine ngapha kusaba ubhizinisi. Ngoba imali phela akayibambi. Ngoba ekugcineni abafika bengabona amalungu omndeni, izinto abazenzayo zikhuphula igama lalo mndeni. Manje naye masezobe njalo unama-clapbacks, njalo ushare, njalo uphendulana nezitha, hhayi, njalo hhayi. Umshado uyeza ukuthi nje ayilungiselele uma ukuthi u-ready. Kodwa kumshado ungakafiki ku-social media kuyabhiziniswa. Manje yena mayezoba nama-clapbacks unika laba abavela ku-social media into abazokhuluma ngayo, and mase kukhulunywa-ke akupheli kahle. Yingakho-ke abanye sebethi manje hawu nje akunankinga, igama elingenankinga usuke uncoma. Umbuzo wami ukuthi bangaki-ke uthe baba nebala elimhlophe wabancoma kanjalo if uthi igama elingenankinga? Kodwa umshado top billing level, sewenzelwa egameni lomndeni, sewenzela isponsor, sewenzela igama lomzali, sewenzela ukuthi indodana yokuqala. Othandweni-ke kwazi iy'ngane Nkosi yami, ngoba ngiyafuna ukuxabana nami mangithi ngizobeka ngendlela engibona ngayo. Othandweni kwazi bona iy'ngane engathi bengaba neqiniso-ke kubo bobabili. Ngoba ngale emndenini mangilalela izinto ey'khulunywa kulama-interviews, ngibuka ne-TV show, ngibona ukuthi ayi baqinile ebhizinisini. Laphaya noma ungaquleka ungashuthela ukuthi uqulekile, bekushuthe ukuthi waquleka. Mase kuqulekile niyenze njani, namthelani ngamanzi, asisazi-ke. Sekusele thina siyabuza la, mase sibuza sebeyasithethisa kwabanye sibuka nabo i-TV show ukuthi-ke nikubuzelani lokho, nikubuzelani lokho. Bebengeke phela behlale bengamtheli ngamanzi equlekile. Asibabonanga nje namabhayidi bezomthela ngamanzi, kodwa simbonile equleka. Ngesikhathi equleka phela ku-social media ukuthi hayibo, nibonile ku-episode 5 waquleka-ke. Ubani? Angeke ngisasho igama lankosikazi, kodwa nje uyabona ukuthi and into engiyibukayo kukona konke lokho ukuthi thina si-toxic. Hhayi ngeke guys, ngeke, indaba inathi. Bengiyifundisisa lento ukuthi phela noma kwenziwa i-TV show mayizoba njena ichaza ukuthini, futhi ichaza ukuthi iyo lento eyenza sihlale siyibuka i-TV, yithi inkinga.
ngoba hlampe kube siqine kakhulu kulokhu-ke okuhle la kushawa khona ihlombe, mhlampe bebezosuke benza okuningi okuhle okudinga ihlombe la sithi halala khona iy'ndaba ezinhle. Shuthi thina sikhuluma kakhulu kulokhu okushaya eceleni, kulokhu okusibabazisa suke sibabaze kakhulu bebone ukuthi asiqini la kulezi ey'babazisayo. Hhayi ngoba lezi ey'dinga ukuthi zishaye ihlombe guys angisazi. Hhayi inkinga yithi kodwa ilokhu engiphuma nakuthi yithi inkinga. Ngoba ukube thina bekuthiwa nayi into enhle, sihlale kwinto enhle siyimemezele, siyibabaze udu. Silobe sisehalala udu, bazofaka ey'ningi ezinhle. Manje kwaqala kwaphosana ngamagama silapho-ke. Angisho ukuthi idrama angiyithandi, kodwa khona enye into oyibonayo ukuthi hhayi le i-toxic. Lena nje hhayi yona idrama ngiyayithanda kodwa hhayi kanje, hhayi kanje uyabo. Ngivale le video guys, bye.